Sale bedangela abaningi abanye basho bathi hayi cha umdalo wakhe vele kwakufanele. Sawubona kuphi nokuphi la kufike khona leyo mbuzo njengamanje ukubuyelela yena Mathindo Aqozi intombi zomqamela amahlaka abanye baqamela imali ethiwazi. Nganakwethu ngabe usukulakho lokuqala la ngicatha nje kulungelo press subscribe button share phinde comment. Khona konke uma subscribe like imali khamba so senze kube wena oqala uthola notification uma sekufaka video wami phambili. Ungakhohlwa ulike mntana esekhaya siphinde sibonga futhi ukuthi singenele nawe enyaka nomusha. Sibonga futhi ukuthi kuyona le channel ukuchaza likhulu ukuthini. Umculo kamaskandi waziwa ngegcwama elisha laphana enkundleni yokuxhumana njengoba wazi ukuthi ke watrend ukuthi uposte uSnoopy Dogg laphana ubeke eselekelele sethayisela ngendlela ke abekhuluma ngayo laphana ngesingisi uthe Snoopy Dogg okay brother, it was 31 December and I was fucking drunk that day, nothing wrong dog. #Mthandeni SK Paris. Angisazi isilungu mina ngimpisa seposta wena ke ivideo iposto uyena ke uSnoopy Dogg laphana kuma-reels wakhe aku-Instagram. Ngana wethu ngiyafisa ukuthi ngisivo lakho malana nodaba ukuthi wena kuthini ukuphawula kwakho ukuthi igcwama liphumele obala ngokuthi lalidakiwe laphana-ke ngawumhla ka-31 emva kwesigameko evidiyo la elawa khona uKhuzani wayenza ihlaya kanye-ke nabanye babalandeli ukuthi besewisiwa yini ngampela umesewa nje kanjeya. So ngana wethu asihlala laphana ku-comment section ngisivo lakho malana nodaba. Ungakhohlwa ukusubscribe share phinde comment, ungakhohlwa ukulike. Mina ngivumela ngibambe le video, sibambane kwivideo elandelayo. Thank you.